Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubuya ngathi azimhambeli kahle izinto osaziwayo wazakhela olukhulu udumo ngomdanso wakhe uhlukile la dansa khona engalifakile idilozi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo kuphi kuphi la nibona khona le video. Kanti ke mangokuqala uShonile likhasi ngiyakwamukela igama lami usibonga konke wakandwandi. Kanti ke mawuthanda ungangibiza uMr 25k noma ke uthi intatheli ka YouTube. Engizokhuluma ngazo namhlanje ngizokhuluma ngozodwa wabantu uzodwa wodumo abantu abamazi kakhulu ngomdanso wakhe la suke dansa khona ijabulisa abantu ezindaweni ezobumnandi owaduma kakhulu ke ngokungalifaka idilozi mayidansa ijabulisa abantu wazakhela olukhulu ke udumo kalokho nje uzodwa ke uveze indaba ezingezinhle kahle ukuthi ke seliphinde elaqabuka ifindo phakathi kwakhe nomuntu ahlekisana naye uVusi Buthelezi. Kanti ke kuzokhumbuleka ukuthi uzodwa abantu bengasasikho kokuqala ehlukana noBenton nanyakenye ke ukuwahlukana noBenton wakhe ukuqala uNtobeko. Kanti ke uzodwa uthe wadalula le indaba lezi khona lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram washo ukuthi ke umuntu mayihamba kwamele umdedela yikho into ongambamba ngayo. Ubekela bezindaba uzodwa ukuthi ke izinto ziqale ukubheda phakathi kwakhe nomuntu wakhe emva kokuba ke igebengu zangena zashaqa impahla elinganiselwa kuyimiliyoni emzini wakhe. Kanti ke uthi lapho ke kwaqala khona izinto kungahambi kahle phakathi kwabo waseke uBenton wakhe waqoka ukubuyela ekhaya kubo eyohlala khona emva kokuba babehlala bobabili. Kanti ke uthi uzodwa yena usamuke. Kanti ke mahlabela phambili kwezinye itheza athinta abantu lapha enkundleni zokuxhumana wehlise amaphaphu kubantu wayengumlingisi weSibaya owayinyanga enkulu uNKABINDE njengoba ke abantu abaningi babemthanda kakhulu ngokuba wayeshubisa wayinyanga egange kakhulu abantu ke babejabuliswa yikho khona lokho emva kokusabalala kwendaba zokuthi akasekho emhlabeni. Kanti ke ubesevuka ekseni uthi uvusa ubhuti wakhe emvusa ngale ndaba emangela ukuthi ke ngabe kwenzakalani ngoba kuthiwa nezingane zakhe bese zikhala emva kokuthi ke zibone le post ebelokhu ihambe njalo enkundleni zokuxhumana nabantu ke bedlulisa amazwi enduduzo. Kanti ke ubese waphika lawo mahlebezi ukuthi ke amampunge alihlaza cwe ayikho leyo nto leyo yena uyaphila futhi ke uphephila kanayo ke neCovid-19 njengoba ke sibhekane nayo esikhathini samanje. Ubesetshela abalandeli bakhe ukuthi ke uyaphila ubhizi kakhulu njengamanje ubhizi upheka umusic usegcile endimeni yomusic. Kanti ke khona namamuvi athile awakhe abhizi nawo awaphekayo njengamanje azophuma ngokukhulu ukusheshsha lokho abantu abamlindele uzobuye uthi into ayisolile usola ukuthi kungenzeka ukuthi abantu bebesebemkhumbule kungakho ke bebesebesungula into enje. Wathi ke umuntu owenze lento uyafisa ukuthi mayitholakala sengathi ke engathathelwa ingalo yomthetho ngoba kukho kuhle ukuthi ke bethi abantu usudlulile emhlabeni uphila. Ubesesho ukuthi ke nakwiSibaya angahle abuyele njengamanje usasengxoxweni nabantu beSibaya kodwa akafuni ke ukukudalula manje noma aqinisekise lokho ukuthi ke uzobuyela kwiSibaya kodwa ke uthi kungenzeka selapha kwiSibaya. Kanti ke wase eqhubekela kuzalo la afike khona ke waliphakamisa igama lakhe kunakuqala. Abantu abaningi ke bamthanda kakhulu njengoba ke wayembangi enkulu kaNkunze ebomvu. Kanti ke abantu abaningi bamgcina ke ngokuqala kukaJanuary khona lapha kuzalo la agcina esedubuleka khona wafa. Kanti ke kamuva nje uveze indaba zokuthi ke usebuyele emumva kwiSibaya uyolingisa khona ke njengoba ke eveze nanokuthi useqalile ukuqopha nabantu beSibaya. Abantu abaningi ke asazi ukuthi ke zizofika kanjani ile ndaba mayifika kubona. Kanti ke akujwayelekile ukuthi umuntu ashiye emidlalweni othile ehambe okomunye phinde futhi ebuyele. Kanti ke nakho ke sekwenzekile. Mina ke sengiyivala njengamanje sesibheke engosini yethu la isithi khona ke woza nekhono la isuke sinika khona amaciko asakhula endimeni ezomculo ithuba lokuthi ke nabo beziveze. Kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu mina ke ngintatheli ka YouTube sengiyivala khona la wena ke into ozoyenza uzoya kwi comment section bese usho ukuthi ke ngabe iziphe ethe ezakuhlaba umxhwele kuzo zonke sithe sakhuluma ngazo osukwini la namhlanje bese ke uyahamba uyorate amaciko ethu usho ukuthi wena umuntu ngabe umnika ngakhi iscore over 10. Mina ke ngithi ke icela kuphinde sihlangane futhi evidweni elandelayo ngesikhathi esifanayo.
ngempela ngizolindeka amabulanze kodwa ngazi ngidinga ibhale ngilokhu ngisilahlile kanjani kanti usuzoqoma nje nensuku satshwala ngiya ngaqothuza ngase ngimemeza umnyamane hayi ngicela umfethu ukuthi angiphelezele ngamtshela namhlanje ukuthi impela ngishaya siphelele hayi ishona khona sabhudla uthukela ngihamba ngibiza ingoma wongafunga ngibutho kuphelele sathi masifika ngezomama bekikeza insizwa iphakamisa imhliziyo uvalo la ngishaya la ngiphinda kanti kwenze njani ngabe bayangivimba kanti seyinjabulo lenyembezi bebeyikhihla asuvela ke umuntu vela sikha